Our verse of the day every morning before you start your day, ngenza isiqinisekiso ukuthi nginikeza izwi ngoba a verse a day will always chase away the devil. And our verse of the day is found in the book of Habakkuk chapter 3 verse 17 and 18. Noma umkhiwane ungakhahleli, kungabikho ithelo emvinini, umsebenzi womnqumo uphuthe, amasimu engavezi ukudla, izimvu zinqunywe sibayeni, kungabikho nkomo ezibayeni, nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulele uNkulunkulu wokusindisa kwami. Amazwi lawa akhulunywa umprofeti uHabakuk. Umprofeti uHabakuk wayumprofeti wakaJuda. Ubhala leli vesi noma lomhlabeleli ngesikhathi esinzima, lapha kwakungesikhathi izwe abakwaJuda behlaselwa abaseBhabhiloni, bengena bezohlasela khona ngenxa yokuthi uJuda wabukhonza ithixo, uhlubukile uNkulunkulu. UNkulunkulu wasephendula ngokuthi ebajezise. Maye bajezisa, wenza ukuthi behlasele nangezinye izizwe. Maye bajezisa, wenza nanokuthi umkhiwane ungakhahleli, zingamili ithele emkhiwaneni ababeyidla, kungabikho nanezithelo ezibakhona. Kwenza nokuthi namasimo engavezi ukudla, kwenza ukuthi nezinkomo zingabathola abantwana. NgokwaseJuda kudala lokhu kwaku uma kukhona lokhu kwakusho ukuthi bazokwazi ukusurvive ngoba kwakuyizinto abaphila ngazo. Makukhona kwakusho ukuthi impilo izokwazi ukuthi iqhubeke. Kodwa kubonakala kwaJuda kufika abaseBhabhiloni bazohlasela, kubonakala nezimvu ezibayeni ayizali, kubonakala nezinkomo azizali, even nokudla emasimini akutheli. Useyabhala umprofeti uHabakuki, uthi noma ngabe singakubona singakudla, bathi noma ngabe sibona sihlaselwa amaseBhabhiloni besihlasela, noma ngabe siyabona ukuthi masiya ezithelweni asikuthola ukudla okuthelayo, izitshalo zethu ayithela ukudla, noma siya naseyibayeni siyabona ukuthi namankonyana awazalwa, konke ku upside down, kuyabheda. Uthi kuHabakuku, kunokuba ngikuthuke uNkulunkulu, kunokuba ngikuhlubuke mina uNkulunkulu, ngizoqhubeka ngikukhonze kunjalo. Ngizomkhonza uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa umvini, noma ngabe kuthiwa nezinkomo ayisabelethi ezibayeni. Uthi noma ngabe kuthiwa umkhiwane awusakhahleli, kodwa mina Jehova ngizokukhonza. Uthi noma ngingabikho izithelo emvinini, uthi noma nomsebenzi omnqume uphutha, namasimo engasakuvezi ukudla, nezimvu seyinqunyiwe ezibayeni, nezinkomo ayisekho ezibayeni, okusho ukuthi we have been stripped off of everything. Silahlekelwe yikho konke esikuthembile nesinakho nesaziyo ukuthi makukhona siyophila. Uthi kodwa noma ngalahleka konke, kodwa mina ngiyakukhonza uNkulunkulu, kodwa mina ngiyoqhubeka ngikudumise, ngikuphakamise. Wathi waba nesambulo uHabakuki ukuthi uNkulunkulu asimkhonzele sinakho, uNkulunkulu asimkhonzele okuphathekayo, noma okuphatheka ngesandla singabi nakho kwamanje, but we continue to worship him, we continue to honor him. Uthi noma ngabe bangivela ezibayeni ngibona kungekho lutho, kodwa lokho akuyishintshi indumiso yami, ukuthi umthandazo wami awuphenduliwe namhlanje, indumiso yami ayishintshi. Ngizoqhubeka uNkulunkulu ngikukhonze noma ngabe ngibhekene nama hardships, sihlaselwa abaseBabylon, befika bezosichitha, but I will never change my praise. I will never stop giving you praise, for you are God. uNkulunkulu udinga abantu abanjalo, abathi noma sibuka sengathi izinto zethu ayikakafiki, kodwa ukungafiki kwaza kusenzi siyeke ukumkhonza uNkulunkulu. Athi omunye, kade ngithandaza ngibona umehluko, angiwuboni. Ukuthi umehluko asuboni manje asishintshi ukumkhonza uNkulunkulu. Simkhonza noma kunjalo, simkhonza noma silahlekelwe, simkhonza noma sikhala, simkhonza noma silahlekelwe imisebenzi, ngoba izimo ezifika ezifikela impilo yethu azimshintshi ukuthi engasabe uNkulunkulu. Uba uNkulunkulu sidlule imeni, abe uNkulunkulu sikhala, abe uNkulunkulu singenalutho. Noma ngabe kuthiwa ke emvinini akusekho lutho, nomkhiwana usakhahleli, kodwa uNkulunkulu sizokukhonza. Sizokudumisa noma ngabe kuthiwa umkhiwana awusakhahleli, kodwa sizovuka ekuseni siphakamisa izandla sithi kodwa wena Nkulunkulu ungcwele. Noma ngabe ayisekho ithele emvinini, kodwa sizovuka siphakamisa izandla sithi kodwa wena Nkulunkulu uyakhazimula. Noma ngabe kuthiwa amasima wasakuveza ukudla, kodwa ukuthi amasima wakuveza ukudla kushintsha indumiso yethu. Siyovuka sithi muhle lo Nkulunkulu, sithi ufana yedwa lo Nkulunkulu, sithi akanakulinganiso lo Nkulunkulu. Noma ngabe masithi siyabheka izimvu ayisekho naseyibayeni, nezinkomo ayisekho esibayeni, kodwa indumiso yethu iyohlala imile, sithi wena Nkulunkulu ungcwele, wena Nkulunkulu unamandla, wena Nkulunkulu uyabusa. Ngoba uHabakuki wamkhonza uNkulunkulu, wamdumisa noma ngabe kuthiwa lokho akakwaziyo nakakujwayela kusenzeki, kodwa waqhubeka wamphakamisa. Uthi nokho mina ngiyakuthokoza ngoJehova, ngijabulela uNkulunkulu wokusindisa kwami. Noma ngabe kuthiwe ngikufisayo ngikubone kwamanje, kodwa ngiyothokoza ngoJehova, ngijabulela uNkulunkulu wokusindisa kwami. Share with us your verse on our Facebook page.